Ngibingelele babukeli. Khuluma noMzwandile Mkhize la. Inyanga ebhaqana ngomuthi. Yathwasa Dr. Khehlelezi. La babukeli ngithe ukuthi angihlale phansi. Nginike isikhathi ngadela yonke into, ngadela umsebenzi ngathi njengoba nginithanda kanje, ngathi uthi ngihlale phansi, nginike isikhathi ngichazela abantu ngendaba yamakhandlela. 1 la ekhaya kunokugeza ukukhona ne okuhambisana namakhandlela akhona. So lokhu ukugeza lokhu kusetshenziswa amakhandlela ahlukahlukene. So lamakhandlela lawo ngizowachaza one by one and ngiwachaza noma makhandlela ukuthi asebenza kanjani ngithami senza lo msebenzi lo wokugeza. 1 soqala sichaze ngekhandlela elimhlophe. Ikhandlela elimhlophe suke sikhanyisela le mithi esuke siyifake lapha phakathi or sikhanyisela nomsebenzi suke siwenza ngaleso sikhathi leso mesigeza. 2 sichaze ngekhandlela eliyelo. Ikhandlela eliyelo suke sichaza idalwa zakini, suke sihlambuluka idalwa zakini ngokuhlukahlukana kaso. Esakomalume isidalwa sakini sako baba wakho la uzalwa khona. 4 sichaze ngekhandlela eliblue. Ikhandlela eliblue suke sigedla lezi ayidalwa zakini zasemanzini. Laba abadlula emhlabeni bahamba bawuhlala phansi kwamanzi. Lapho suke sigeza lezo idalwa lezo. Senzele ukuthi zibuye kwena ngoba isikhathi esiningi lelo dlozi idlozi lipowerful linamandla. So ikhandlela eblume esenza izinto aselishiyi ngoba suke sigeza laba abantu basemanzini. Limele lezi idalwa zasemanzini. Siphinde sichaze futhi ikhandlela elikuhlaza, ukuhlaza lokho utshani. Lelo khandlela limele izithunywa zakini, ingilozi zakini eziyithunywa. Isikhathi esiningi futhi mesenza izinto asikushilo lo khandlela lelo ngoba kusuke sigeza lezi ayithunywa zakini ngoba ithunywa isikhathi esiningi izona ezireport aqala into mekuzokwenzeka into ekhaya noma kuzokwenzeka something ekhaya. So lelo khandlela mesenza umsebenzi wokugeza lokho ukukhanya lokugeza so isigeze asikushilo lo khandlela lelo. Kube khandlela ikhandlela elipink. Lekhandlela elipink suke sigeza ingane. Kubalekile ukuthi wenza umsebenzi or wenza into or senza lokhu ukugeza engikutshela ngakho ungachiya ikhandlela elipink ngoba isikhathi esiningi izingane lezi ezincane ziyavala. Uma uthi awuyilungisela izingane lezi ezincane ezadlula emhlabeni ezaphuphuma or ezadlula emhlabeni zisencane, idlozi liyavala kakhulu ngoba phela abazukulu babo labo kufana nokuthi ogogo bayabathanda abazukulu babo. So uma samlungisela umzukulu wakho izinto zakho ziyavaleka. So ikhandlela elipink limele izingane lezi ezincane. Kube khona amakhandlela ikhandlela elibomvu. Ikhandlela elibomvu lethami sigeza ngale yandleni limele inhliziyo zabantu lezi siwe zibomvu siwe zikubophela. Lapho siwe sinqamula zonke inhliziyo nezifungo esiwe zikhona ngaleli khandlela leli elibomvu. So usiko lalokugeza lokhu umfuna ukwazi ngakho kakhulu uyafika mina esigodlweni sigeze. Definitely awuliqedi 7 days mina. Uma ukuthi ufuna umsebenzi ungawutholi ngikwenze lokho kugeza or uma khona into oyifunayo ungayitholanga lento osuyifuna leso sikhathi. Bese kuba khona amakhandlela awu2 ahlukile. Khona ikhandlela eligold kube khona ikhandlela elisilver. Lawo makhandlela lawo awatholakali or umuntu angisho ukuthi engawathengi but lawo makhandlela lawo isikhathi esiningi ngiyacela ukuthi abantu behambe beyepharmacy ya Dr. Khehlelezi. Ikhona la uthola khona lawo makhandlela lawo agoqa khona ngemali ukhulumele khona izinto zakho. Cela ukuthi lawo makhandlela lelo nihambe niwathule epharmacy yakho Dr. Khehlelezi ngoba lapha suke sebekwe nesibusiso sakhe uDr. Khehlelezi. Lawo makhandlela nawo futhi asebenza ngendlela yawo eceleni but asebenza ngendlela le uDr. Khehlelezi owachaza ngayo ukuthi asebenza kanjani ufuna izinto zakho zenhlanhla ukuthi ivuleke la wabamba khona ngezandla ubambe ngemali ukhulumele khona zona izinto zakho. So menginike isikhathi ngathi ngichazela ngamakhandlela ngangawashiya ke nawababa uKhehlelezi ngoba amanye amakhandlela abanye abantu abangazwanga kahle ngawo. So ngithanda ubabeka nabo ukuthi asebenza kanjani ngawo. So ngikhuluma no Dr. Mkhize lana otholakala kwamashu kwa F eyitolo. So inamba engitholakala kuzona it's 0611 it's 531173. Esibili it's 084 275 3359. Mundinga uzomfonela. Ungabuza izinto eziningi ufuna idirection ngoba ngifuna umuntu ufike esigodlweni ufike kumina ngifike ngikuhlolela ungasho ukuthi mkhulu ngakutshela efonini ngifuna uma ngifika ngikutshela ukuthi uba igama lakho. Siyabonga kakhulu.